Soxosha. Njengomuntu owinile uthini? Ngifuna labo bazowina la. Showcase. Futhi sibele siqale nabo nje mayibuya. Bu. Babuyele Basabu eceleni. babini impangeni awisabi. Ey. Impangeni awisabi, Pinetown awisabi. Pinetown noma bangahlangana babinto eyodwa. Sowathela idu. Khona umunye wabadlali ade encoma impela uthi hayi indlela nje captain ngakhona nje uyayithakasela kakhulu. Mhlambe yini ongayisho kodwa ngingakona ukuthi ukhipha impihlo zakho nje just ugqugquzela nje. I think bethu kuba clear nje first ku message like Sure. communication ngicabanga ukuthi yonto ebaluleke kakhulu because amajida amaningi bethu yabo ngiyengibona usashawa ileyo nto namateam awo laba ama captain nje amaningi la sengibuka ukuthi isizini yesithathu le so kulama season awo 2 bengibuka ukuthi communication ayikho kahle especially kwi team le South Coast yabo because bengade ngisondezile from season 1 kwaba season 2 njengoba ongenza ukuthi bekwenziwe ukuthi beyinkulu kakhulu South Coast. Angeke ngisho kanjalo nalokho njengoba ucaptain manje bongayibamba yonke South Coast ukuthi mina ngangine plan yabo so akukho lula vele ukumanage abantu abaningi kakhulu kodwa mfethu i-communication yonto ebalekile kulabo abayisondezile abafuna ukuba iphathi ye-team kulabo yabo ngisho noma ngabe u50 egroupini la ucommunicate khona nabantu yabo uneyikime engake macabanga mhlawumbe u3 as strong yeah imosi yazi abantu ubuso busho baningi abantu abasha mfethu because abantu abaningi ade ngingabazi nawe ufakazi sinama artist amaningi ade ungawazi wabone through iHood versus Hood yabo so nami khona ade ngibazi abayi few and then abantu ba recommend engithi ngiyalalela hayibo lo muntu uvela lapho ube namanga ama rehearsals lapha awu3 ifounder but mina ngingenza ama-tools vele yabo since ilento yasemzumbe i-movement yabo it's not only about iHood versus Hood ngithi ngisazobuza lo ukuthi after seniwinile nadla inyama nadla imali ikhona okunye ukuba active yabona vethu working towards ilokhuzana biggest South Coast festival yeah so far umasipala batholile last week nje njengoba sasidlala beku last week wabona wakhona ilokhuzane la awunavala wala nje ukuthi awusazi nosuwine nini lalela uHarry Gwala mfethu is on board yabo nje abafethu bafika ngetaxi amasipala iHarry Gwala umzumbe kuma final stages into yethu yabo umdoni like umasipala nje labo mfethu esifuna ukuthi sibe into eyodwa nami so mhlawumbe kwamanye ama-team ungaqhuquzela ukuthini ngaleyo nto leyo ukuthi mayithiwa kuyavalwa manje Hood versus Hood lento esiqalile I think mfethu lento iyanginana ngokuthi umuva kanjani wena as individual usitwayeze ukuhasilisha kiphi yabo because leyo nto inomthelelo ekuthinini ubani wazi ukuthi fanele uyofaka lecelo kubona kanjani futhi yabo khona umuntu ozokutshela akakazi ayibhale ngisho proposal akazi ibhalwa kanjani proposal so I think it's all about experience yakho ekuthini umuva kanjani yabo because phela ziningi indlela zokubulala ikadi yabo so abantu abaningi mfethu isikhathi siningi bajwayele ukwenza into eyodwa yabo bakhulume ilanguage eyodwa bahlala ndawonye yabo so sometimes kusiza ukuthi ungene la uphuma ubone bonke abantu ukuthi bamuva kanjani and then find your own space your own lane and yabo wenza izinto zakho ngiyajabula kakhulu ngama-answers akho ngicabanga ukuthi inhloso yeHood versus Hood ibheke ekutheni KZN hip hop ngelinye ilanga ibe nkulu uyazibona uwukapteni we-KZN ngalamandla wasebenzisa ekubeni ukapteni womzumbe uyazibona uwinisa i-KZN ngelinye ilanga I think ngakwazi ukuyibamba because